Siyanibingelela nonke balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu enwaphathayo, ama-tablets noma ama-laptops noma ama-cellphones kuma app stores kuze wonke umuntu ezofunda kanye abe nokuqonda izwi lenkosi yethu Jesu Kristu njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa umoya engcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu izwi elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi umntwana kaNkulunkulu iyona yiphi indlela ekumele uphile ngayo yobungcwele kule ndlela esiphila kuyo eyimpilo. Nabo bonke abanofakazi kuJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba udluliso kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukuphenduka zize ekukhanyeni nasebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungaxhumana khona nathi usibuze yonke imibuzo onayo ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo uyakufakazela yini uJesu Kristu ngemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokuthi upress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nasekumesabeni uNkulunkulu ngokwempihlakalo yemibhalo engcwele. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise lokho esikufundiswa khona eshunyayezwa ngakho ukube ngabe umoya engcwele uyakufakazela yini. Njengakho konke esifundiswa khona siholwa ngakho kufakazelwa umoya engcwele ngembhalo engcwele. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge baba wethu esizulwini ukuba sinakho ukuphila nokuthi izwi lakho lingene emphefumulweni wethu naseyinhlizweni zethu lisithele ukuthela okungcwele kwamoya ongcwele. Ake sivale amehlo simcele ubaba wethu esizulwini ukuba masilizwe izwi izinhliziyo zethu zingaqini ngenxa yesono esiphuphuthekisa ingqondo zethu nokungcwele ekumele sifune ngomoya nangeqiniso. Baba wethu esizulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuze zonke indawo enilalele kuzona. Yamkelana umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimulisa yena onguye ongumqali nomphelelisi wezimpilo zethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanamukela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Uyindlela neqiniso ekuphileni kwethu. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Uyinkosi engadinge ukusekelwa, engadinge ukuboniswa futhi engadinge usizo
noma ngabe ubani inkosi nje konke okukhona kungaye konke okukhona kungamandla akhe uyasinika ukuphila uyasinikela futhi eguleni kanjalo uyasinikela ebuleni ngenxa yokungezwa uyakuthumela umoya wenkohliso kulabo abakhohlisekile abangafuni ukukholwa iqiniso uyawuthumela nje umoya weqiniso kulabo abakholwa iqiniso ulabo abafana noAhabe ubathumela abaprofeti bamanga ngoba banqaba umoya oyingcwele umoya oyingcwele iqiniso likaNkulunkulu elingabhanqwe nalutho alidinge lutho alidinge ubuchwepheshe lidinga wena ulikhulume ulenze sidinga ukuthi silizwe silenze izwi likaNkulunkulu linjalo nje angazi noma mhlawumbe khona indlela olazi ngayo ehlukile no ukuthi no ngabe khona indlela olazi ngayo ehlukile Nkosi baphika bonke bathi njengoba libhaliwe yilokho kufuneka kwambulwe okuyintando yakhe ngokwembhalo ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele nabapostoli bakhe kanye nendodana yakhe engcwele ayithumela ukuba izogcwalisa ukulunga kwaNkulunkulu yathwala amandla yawathatha ifa likaNkulunkulu kwabayelayo lonke lokuphila umphakade useyinkosi ezulwini uhlezi esihlalweni sobukhosi uyabusa manje naphakade ukuba yena ungumqali nomphelelisi wokuphila wayeze emhlabeni ukuzonqoba ukufa ukuze akhombise thina ukuthi kuyena kugcwele nje ukuphila uma sokwenza lokho kuyintando yakhe siyakuthola ukuphila sidila nokuphila uma siza kuJesu sifuna ukuphila okuphakade ayikho enye into engathi ngiyayifuna kuJesu konke ngicelayo ngithi nje angenzele umusa ngithola ukuphila okuphakade ngikwazi ukuvuma izono zami zonke engizenzayo nengizenzile nengisazozenza ngicela intethelelo ngokuba siyona sazi noma singazi sifanele uhlezi sizinuka sizihogela sizibheka siqhathulula lokho kungafanele ukuba sikwenze sesihambile sabuya eFryhead sesimanje sesila eHammersdale eGeorge Day amen inkosi isithwalile yazosibeka iyasibekela ukuba sikwazi ukuthi senze okuyintando yakhe manje ke bazalwane sesibonga uNkulunkulu ngakho konke sithole umbuzo mayelana Bright ngakusendela i-screenshot Bright ngakusendela leyo phone awuyiphethe Bright angazi noma iyona le bathi angikhumbuli ngisenda lapho epha kona ngakusendela i-screenshot isona sesikhuluma ngama-ring angithi uyabonayo ikuleya phone leya okay so leya phone futhi ubona Nkosi uthathe leya phone elenga lapha khona uzonika uBright ngoba manje lento ayenzayo angazi sifuna ukuphendula umbuzo yebo brother Nkosi sifuna ukuphendula umbuzo kaSister uXoli Precious Collinsons wabuza umbuzo brother Nkosi too slow yengushesha kuba izimo engibhekana nazo njengalezo omunye uslow omunye confused ngiba nalesimo nje ukuthi kufuneke ngihlezi ngisukela ngemuva Nkosi yami uNkulunkulu namandla Jesu Kristu ngenelela baba wenze lokho kufanele intando yakho ngifuna Bright ungivezele i-screenshot engakusendela sona mase uyasifunda abazalwane basizwe mase siyaphendula njengokuba ke bengikhulumile kwimfundiso edlulileyo kusho ukuthi ngathi mengikhuluma wangezwa kahle wayesethi ufuna ukuzwa kahle mayelana naloko ngakusho ngangifundisa nje ngase ngidlula kuloso sigaba noma leyo nkulumo engakhuluma ngayo but manje yena ke sesifanele sibheke umbuzo wakhe sikuphendule kahle sihlale kuona sinabe kuona umbuzo bese ke siyawuthatha siyawuphendula suhambisa angithi ikhuluma ngale nto engikhulume ngayo Sunday school namacici
separate from the no. Okay, so pendula ke lowo ayikho enye ephathelene i-screenshot esiphathelene nelontuzana namacici. No, we've already answered this one. Play. Holy Ghost. Okay. And greeting brothers and sisters in Christ. I would like to. Okay, ngizo-addressa ke le yamaringi. Pastor's teaching in crystal clear, and of course supporting scripture. I would like to address areas in Sunday school. Okay, indaba ka-Sunday school. Indaba zamacici, indaba zika-Sunday school. Nokuthi ubani ofundisa ku-Sunday school. Nokuthi ukuphi ke eBhayibhelini u-Sunday school. Wakwawubona? Not that I know of that. Wakwawubona? No. Brother Nkosi ifikile? No. Okay. Abazalwane esifunda nabo amaBhayibheli abawazi u-Sunday school ngokweBhayibheli but ke so iphinde sifunde futhi loyo sifundise ngayo. Kepha ke njengamanje asike siqale la ukuthi abantu abashadile kufanele baqoka amaringi. Yes or no? Kubona abantu. Mawushadile ufake iringi ngeke ukufake esihogweni. Ngeke kukufake esihogweni. Kepha ke ungayithandi iringi ngoba iringi ayisho lutho. Kwisivumelwano esenziwa abantu, imfundiso efike nabantu. uNkulunkulu akaza ukuthi sifake amaringi. So ke into ebalekile angithi kuthiwa ke ngizodidiyela nje ngokweBhayibheli. uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbraham angithi. So ukuthi akasike ijwabu noma asoke angithi. So mesho njalo kwakokwenyama lokho angithi. But manje kuthiwa ke akusabalekile lokho ngoba sasokile ngani ngokwenyama sesisoka ngani ngokwenhliziyo. So uma sisoka ngokwenhliziyo lokho kusho ukuthi yini ngempela ekumele ibe semqoka kumuntu okholwayo. Inhliziyo. uNkulunkulu ufuna inhliziyo enjani? Emsulwa ngeqiniso. Ukuba yini baningi abantu abafaka amaringi bathi bashadile. Kepha baphinga namaringi akithi. Baningi obaba nomama bathi bashadile. Kepha balala ngaphandle emshadweni yabo khona befakile amaringi. Abanye obaba bathi bebephuma ekhaya iringi ayikhiphe esandleni. Kanjalo nabanye omama bathi bebephuma ekhaya bayikhiphe iringi esandleni. Ukuba yini? Bayazi imikhuba bayenza ngale ekufihlakaleni noma ecasheni. So iringi ayibalekile. Into uNkulunkulu ayikhuza kakhulu eyizithixo kakhulu. Ilezi zinto lezi esihloba ngazo. Amacici. Bizwa ngaloku necklace. Imhlobiso, ukufaka izinzipho. Ukwenza amakhanda. Ugqoka ngendlela ezokhangisa umzimba wakho. Ufake izimpahla ezitight, ukubopha izinwele zakho, ufake inwele zokufakelwa. Lento ekuthiwa yini i-ponytail. Ukuthi umsila wehashi. Bathatha umsila wehashi bawufake ekhanda bese babopha inwele zabo engazi ukuthi umsila wehashi. Bathatha izinwele abangazazi bayozithenga khona bezofaka le msila le. Abantu bathi bangcwele. Sikhuluma ngabantu abangcwele. Kufanele bafake lezi zinto lezi. Amaringi. Uma ungayifakile ngokomshado iringi yakho ikhumule. Uma ufaka amacici wakhumule. Uma uphemile zigunde lezo zinwele uqale phansi ka ngokuba lezo zinwele lezo zisinengiso phambi kwaNkulunkulu uzenzile ngomuthi ukuthi zibe ngathi umango omunyiwe. Uma wenze umluko waluka waxhuma izinwele zakho noma uluka inwele zakho qaqa. Ukuba uNkulunkulu uthi ke masingahlobi ngani ngokungaphandle. So uma ukuthi wena uthi ke ufuna ukufaka iringi angeke ngize ngikuvimbe. Mina iringi ngisoze ngayifaka emshadweni. Ngoba ngafaka icwebe nje manje ngafaka umhlobiso. Yini angifune lutho. Okuhloba ngaphandle because into ebalekile yini inhliziyo yami. Fanele ngithembeke kuNkosikazi wami ngenhliziyo. Not ngeringi ayibambi umuntu ukuthi ke noma umuntu angaphingi noma ahamba ayolala ngaphandle. Khona umama bazele emzini wabo banezingane zamanye amadoda. Kepha ke uhleli nomkhonyana wakhe. Waphuma wahamba ulala wamethiswa enye indoda. Lengane le akuyona yalapho. Khona obaba abanezingane ngaphandle komakhelwane. Ngoba yini uphumile wahamba ulala ngaphandle.
So ke ngeke ngithi mina igqoke iringi. Ngithi ke abantu abashadile bagqoka ama ring angikuphasi isiloko. Futhi angikuphikisi. Ngokuba yini abantu bakwenza ngokusivumelwano abasenzayo. So bayafakazisa ngering. Kepha uNkulunkulu akaze athi lokho masikwenze. So ke uma ngishada mina angeke ngize ngifake ring because ngeke ngishade ngenhliziyo. Ngimunye ngokomoya hayi ngokwenyama. Bekuthiwa sesinyamanye kusho ukuthi thina akekho ongasihlukanisa. Sinto ayodwa nomuntu engishade naye. Akekho noyedwa kuthiwa wathi meshade eringini wafaka eBhayibhelini wafaka iring. So asiphasisi iring. Uyayivuma iring? No. Uyayifuna iring? Khuluma iqiniso ungazi ucabanga ukuthi mhlambe siyakwahlulela. Yamuzwa uthi uyayithanda iring. So ngeke ngithi mina uzoyisihogweni ngoba la kufuna iring. Ngaphandle uma ezihlobisa engashadile efaka ama ring. Ngeke ngize ngimfihlele ngizomtshela uloko akuvumelekile. Ngokuba kuthiwa masingahlobi ngani ngokungaphandle. But uma kuyisivumelwano uthi wena uyavuma ukuthi wena ke uma ushada ufuna ukufaka iring. Wena nokwakho lokho nalomuntu oshade naye. But akwenzi ukuthi wena ke uzoyeka ukuphinga ngoba nakufaka iring. Because baphinga nawo uyayifuna iring. Uthi akayifuni iring yabona ke iqiniso. Hallelujah. Akayifuni iring unesizathu sakhe. Ayisho ukuthi iring. Amen. Yes, Lord. Into abalekile ongaphakathi kuwena. Amen. Uthembekile emshadweni wakho. Because baningi bafaka ama ring baphinga nawo. Kepha uma uzifakele ngokuthanda kwakho ngokuhlobo ngaphandle itheni incwadi. Nika incwadi yaTimotheo. Sahluko. No, asiqale okay, asiqale lapha kuTimotheo. Timotheo ya. Sifuna ukuvezela ngeBhayibheli. Timotheo sahluko. Awuyazi incwadi 2 from verse 9. Go ahead, bro. Ngokunjalo nabesifazane Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifanele. oqala nje ngikhulumile ngezingubo ezifanele. Ingubo yakho ayingakuthight kuvele cleavage futhi mase emva kwaloko kuvele nomhlalo wakho njengomuntu ofuna usindisiwe. Mawungafaki stomach out njengomuntu osindisiwe. Awungafaki ingubo etight njengomuntu osindisiwe. Ungafaki amabhluku umuntu wesifazane uma usindisiwe. Amen. Amen. Ungayifaki G-string Yes, Lord. uma usindisiwe. Amen. Gqoka iphedi lakho nje iphedi ligqoke. Sikube isidingo sokugqoka i-string mewukuthi ujuke ufihle umnqulu bakho. Lord Jesus. Ngoba phela umnqulu bakho ufihla ngephedi ngqoka i-underpanel umfana ugqoka i-G-string lo mfana nomoya okujabana. Yes, Lord. Yes, Lord. Unomoya okhohlakala yini G-string Amen. eyokwenzani ngoba phela lento kuthiwa ifihla uyiveza wena bese ufaka umswesi into ezohamba phakathi nezinqa zakho akusayona lonto efihlile umnqulu bakho. Yes, Lord. Hallelujah. Lo mcucu lo uhambaphi Amen. lo muntu ofakile. So ngeke sikwazi ukuthi sivumele lo nto kubantu abasindisiwe bagqokise kwabantu abawumahosha. Amen. Amen. Umuntu osindisiwe akasigqoka isigqebhezana. Yes, Lord. Akabagqoka ama leggings. Yes, Lord. Akayigqoki ngisho i-tight ugqoka iphindi. Yes, Lord. Because ogqokiswa kwesilisa nje. Amen. Angikhathali uma ubumkhulu ohamba amathanga akhe ayashayisana. Yes, Lord. But ke angeke ngize ngikuvumele ngithi mina uthi uNkulunkulu hayi understand akufaka i-tight no. Lonto lese yiskindi Yes, Lord. esi-tight. Yes, Lord. Iskindi esi-tight. Amen. Sikhuluma ngokugqoka kwesifazane kuthiwa mabathi ngahlobi ngokwangaphandle. Mabagqoke izingubo ezifaneleyo. So uma ke ugqokile futhi awunagqoki into emajabujabu umuntu wesifazane osindisiweyo noma umuntu wesilisa. Uma usindisiwe awugqoki izikipa ezinobhiya nemlomo efaka amaruji namantombazane noPopeye la emzimbeni wakho. Ngoba lezo zinto lezo ziyizithixo kulabo abazithandayo. Ugqoka nje into yakhe plain. Mawugqoka i-Adidas yakho i-Adidas yakho akhona wrong nge-Adidas but izinto eziveza ini isithombe esithize. Ubona abantu beqabulana esikipeni sakho noma ibhodlela likaBhiya noma ujaka kaBhiya noma umuntu wesifazane noma umlomo ovezwe ulimi ngaphandle lo moya lo mlomo lo uyedelela. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuya konkoza amehlo ukucisha amehlo izikipa nje eziveza abantu benezinwele ezinde. Amen. Lord Jesus. Bazihlobise ngokuhlonipha. Makugqokwe kanjani? Mabagqoke izingubo ezibafaneleyo. Mabagqoke izingubo ezibafaneleyo. So umuntu wesifazane osindisiweyo ugqoka isiketi esimkhululayo. Yes, Lord. Uvaleka amahlombe.
begqoke into ezoveza la ngaphezulu cleavage kufuneka afake iskipa ngaphansi esimhlophe noma ngabe sinjani kepha leso skipa leso sivese sifihle isifuba sakhe asifuni ukubona imsele yamabele akho into ezothi mekubuka umuntu wesilisa acabanga izinto ezingasile umuntu wesilisa makabuka abone ukungcwele angayithola indlela yokuthi eze kuwena azokhuluma nawe ngoba nakubone imsele yezinqa zakho noma izinqa zakho zibanjwe impahla oyigqokile Lord Jesus. sifuna ukubona wena ugqoke ingubo ende ukuthi asinayo usisi la manje kepha ke sizokuvezela Yes, Lord. ufanele ukugqoka into ezokhulula umzimba wakho Amen. so awulaka ukuthi yashisa namhlanje uzohamba ngesikete esincane isikete sakho kufanele sishaye emaqakaleni ukuze mohleli phansi ngesuvela amadolo akho noma ngabe uyafundisa noma unurse Amen. noma usebenza eParliament noma usebenza ebank Yes, Lord. isikete sakho masihambe siyovala lapha ezantsi Amen. Yes, Lord. yindaba angahlonipheki ukungcwele kepha nihloniphe imisebenzi nihambe kuthiwa hamba nokumakhosha emsebenzini Jesus. kufanele nibe attractive nikwazi ukuthi niyenge ama customer umuntu wesifazane osindisiweyo kufanele ugqoka kahle kuphi ekhaya nasemsebenzini Yes, Lord. Hallelujah. awulatshintsha umsebenzi ngenxa ukuthi ufuna ukukhokhelwa so ukhokhela ukuthi wena uzohamba nqunu usakhokhela ukuthi uyasebenza wena kuze amadoda afuna afika amadoda ashadile lana kwezokhamisa lapha kwakho abanye sebebuya njalo bezofuna usizo kanti abasezizwe ufuna usizo sebesemfuleni Amen. Amen. sebezofuna ukushayela umuntu wesifazane osindisiweyo ufanele ukugqoka hayi impahla edabukile ishethe ezoqala ukudabuka la lize liyophuma ezantsi kuvela ingalo zakho namahlombe uthi ugqokile kepha impahla egqokile idabukile Jesus. umuntu osindisiweyo akasigqoki isikete esinomqhewu Yes, Lord. Yes, Lord. umqhewu uyawuvala Amen. umqhewu yilabo abafuna ukuveza umlenze yabo akithi benza umsebenzi wokuhosha banoma ufebe Amen. Amen. Yes, Lord. so omama balamhlanje emasontweni eni manje bagqoka izikete ezitight bashaya amavosho namathomoyi kuvele izinto ongazazi so leyo nto leyo asivumi leyo you understand Hallelujah. ufuna iBhayibheli lawo ngifundisayo ngiqale ngani ngiqale ngokuhlobisa Yes, ngithi Lord. yes ekuhlobiseni Amen. okay sengiyadlula la banike yini enye futhi Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. okay ngokuhlonipha umuntu osindisiwe akafaka amaroji Amen. akafaki futhi amacici Amen. akafaki upende ebusweni awufaki makeup awuyakhipha amazinyo wafakile amazinyo lawo acwebezela amasilver namagolide Ungabi ngezinwele ezalukiweyo. umuntu wesifazane osindisiweyo akaluke ekhanda lakho yayizona lento iBhayibheli thini angikhathanda noma ngabe utwistile noma ngabe kuthiwa ke uphumile noma ufaka ibonding ufaka iponytail thatha uponytail welahla lapha Yes, Lord. izinwele ezifakwe umuthi zashintsha indlela eziyona sezingathi umango omunye zigunde uqale phansi izinwele zakho zendalo Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. ngoba manje le ndwele noma ungaziyaka zoloko zihleli la ekhanda lakho ziloko zilo umango omunye uma umuntu wesifazane osindisiweyo awuzidayi izinwele zakho uma zimhlophe zimhlophe uma zimnyama zimnyama Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. awugunda ama-haircut inwele zakho kufuneka uziyeke so indlela ukuthi ngithi susa lezi nwele sezikhona ngokuba azimkhazimulisi uNkulunkulu iy'nwele zasezweni lezo so uma wathi ugqoka amabhuluku uyawathatha uwashise ama-starot out uyathatha uwashise ama-weave uyathatha uwashise ama-extension lawo wafakile waqaqombe washisa ususindisiwe ngithi Amen. awusaziphileli wena so uphilela abantu manje sekubusa uKristu Yes, Lord. uKristu uyiqinisa ngithi Yes, Lord. so uKristu besizafuneka size ngokweqinisa ngithi Amen. uzoza kanjani kuKristu nomlomo ophendiwe uzoza kanjani kuKristu nezinwele ezifake umuthi zashintsha indlela esiyona Ngamanga. ningabalali abafundisi bamanga nihambe niyobhala emabandleni abakhuluma lonto but la sishumela ukuthi umuntu wesifazane fanele eze kuJesu Kristu ngokweqiniso Amen. Yes, Lord. because naku umfowethu walikhipha izinyo enalo ukuba yini efuna ukuhleka kuKristu ufuna ukuhleka ngokweqiniso angahleki ngecobezela umlomo Yes, Lord. so nina abaprofethi nabaprofethi bakaNkulunkulu efaka amazinyo nina fanele wakhipha amazinyo wathi usala nezinyo ngoba vele uganga ukithi wabula ukukhohlakala Yes, Lord. manje isikhathi ke mase ukuthi ukhokheke ibathi intengo Hallelujah. iprice yesono sakho khipha lelo zinyo lelo lecobezela yegolide lesiliva naleli fake khipha Yes, Lord. Yes, Lord. asihlobi ngokungaphandle Yes, Lord. kuKristu asihlobi ngokungaphandle sigqokela ukufihla imizimba yethu Yes, Lord.
Asigqokele ukubukwa. Amen. Angigundi ikhathi mina ungibone ngidwebe izindlela ngitrimele ngenza ama-wave. Ngiyagunda nginto eqondile. Ngisusa izinwele phansi. Bezikhula futhi zikhula ngiphinde ngizigunde. Amen. Ngiyazigunda futhi mina. Nawe uyazigunda ngithi. Hallelujah. Yes, Uyazigunda. Lord. Hallelujah. Nawe uyazigunda. Amen. Uyesaloni. Uhlale esaloni. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Uhlale Lord esaloni. Jesus. Hallelujah. Inwele zakho uqonda phela. uNkulunkulu ukudalile waqonda. Amen. Bathi Amen. abanye ibalulekile indaba yokugunda emaceleni. Lalela ibalulekile. Ibhalwe phansi. Yes, Lord. Ukuzithanda ngithi. Amen. Uhambe wehlobisa. Ufuna ukubuka ngendlela ethize. Ngathanda ukuthi umfundisi wakho unesithobo laphezulu ukudle emaceleni. Tshaba ukugunda yonke Yes, into. Lord. Amen. Asidlali ngokungcwele. Why nje abantu besifazane lokhu nina abantu besilisa niloko enibhizi ni trim izinwele niloko nithi na maintain ini engakwazi ngiyo maintain esalon. Oh, Jesus. Khohlakala lokho. Asigunde. Yes, Lord. Amen. Kwabi lenwele umuntu wesilisa uzuluke umuntu wesifazane engavumelekile. Uyini manje wena? Confusion. Hallelujah. Wesilisa fanele aqonde. Umthwe iBhayibheli lize lithi umuntu wesilisa umbona ngendlela agqoka ngayo ngendlela abukeka ngayo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ngendlela ahleka ngayo. Yes, Lord. Akwazi umuntu wesilisa uhlekise umuntu wesifazane. Akwazi ukuhleka kanjani? Awuhleki wehleka. Amen. Glory to God. Badlala ngathi labantu laba. Hallelujah. Angathi bengibhekele ukhleka ngizingaphenduka kuhleka indoda bese ngithi awu kanti kwenzakalani? Hleka uhleka la ngendoda. Amen. Mawukuthi awukwazi ukuhleka umebeze ungahleka nje uveza amazinyo. Ungahleka ethi lo. Hleke nje, khululeke. Amen. Suke enhliziyweni uhleko lakho. Yes, Lord. Yangendoda. Manje indoda iyala imali. Hawe ma. Hawu kahle ngo. Indoda funeka ikhaya. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Baningi. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo Asiluki izinwele ezalukiweyo sizifuna. Okay, igolide ke sengikhulumile ngalo kufaka amazinyo, ukufaka amacici, ukufaka ama-ring, ukufaka ama-ankle chains, ukufaka ama-ring enkabeni, ukufaka emehlweni. Awuyenzi lo umuntu wakaNkulunkulu ngithi. So uma kukuthi wena eyomshado ungayifaka ngeke ize kuphikise. Wena nawe uyazi wenzani. Amen. But ke angisho ukuthi mina abantu bebeshada bafaka ama-ring. Angikhondoni lutho, angiphakamisi lutho lokufaka ama-ring. Amen. Because uNkulunkulu abantwana baka-Israel ngesikhathi beza kulo Aaron. Right? Banike. I-Exodus ngokufika. Exodus chapter 32. Mabeza ku-Aaron bamnikani. uNkulunkulu indlela ukuthi azizonde lezi zinto lezi esizifakayo ubucwebe. Ngoba abantu bathi mesebeyona bathatha izinto ababezigqokile. Njengoba namhlanje kusane ama-cross noma iziphambano ekuthiwa zinezithombe zikaJesu. Ezegolide nezesiliva. uNkulunkulu akayifuni loo nto leyo. Akayifuni. Incwadi yaSodoma sisahluko 32 verse 2. Angicathanga uma unesikipho esinesithombe sekhanda ethi uJesu efake umqhele womeva akayifuni loo nto uNkulunkulu. Uthi singazenzeli ngani yini? Umfanekiso. Yes, Lord. Hallelujah. Uthi singawenzi umfanekiso. So lo mfanekiso nawo kabani wena? Siyabuza phela. Oh, Jesus. Masingazenzeli umfanekiso. Abantwana baka-Israyeli, abantwana uNkulunkulu abakhethile bona ngani ngezinto ahlotshiswa ngabo umzimba yethu. Yes, Lord. Amen. Njengoba usabona manje abantu abacula i-rap bathanda ukufaka ini onkulunkulu bezizwe bafaka ama-chains nama-diamond bacolezele bafleshi. So umntwana kaNkulunkulu akwazi ukuba fleshi. Funeka aphile impilo eqondile abonakale eqondile. Yini? Ngokuba lo mntwana uphila impilo eqiniso. Awukholele ekutheni ubuhle bakho buncike ekutheni wena fanele ufake igolide. Noma ufake izinyo noma upende izinwele udaye izinwele zakho zibe umbala ongasile. Hallelujah. Ukuba umsebenzi kaSathane lo idimo lenzima lelo elenza wena ukuthi uphakame ugcwele impakamo. Wonke umuntu ofuna ukuhloba ngaphandle ufuna ukugcwela impakamo. Umoya kaSathane. Umoya kaSathane lo. Glory to God. Glory to God. OkaSathane. Hallelujah. Asikwazi ukuluka singabafana. No. Asikwazi ukwenza ama-wave singenawo singazalwanga ne-wave. Awukwazi uloku intshwelo yakho idweba ngendlela ethize ibe yikwala ebusweni. Ngoba lezo zinto zikhombisa ukuthi wena ufuna ukuhloba ngaphandle ushintsha lento eyiyona intshebe yakho iphungule yoba uyigunde. Balento abakudweba amakhola noma nendlela ezincane la sisebenzi loo nto leyo. Inzima vele insindiso. Kunezinto esizenzayo but azimkhazimilisa uNkulunkulu sikhazimilisa thina ngoba mesihamba kubukwa thina kubuka uNkulunkulu. Iqiniso lemsulwa lelo. So iBhayibheli likho against umuntu wesifazane li against into engamkhazimilisa uNkulunkulu.
Ufuna ukukholwa iBhayibheli uzokholwa iqiniso likaNkulunkulu. Incwadi Ngeke ukholwe yimina uzokholwa into akakubizayo manje uthi incwadi ngokukaJohane isahluko 4 verse 24. incwadi kaExodus. Hallelujah. Incwadi Exodus isahluko 32 verse 2. Yes sir. U-Aaron wayesethi kubo khumulani amacici egolide Befunani? asezindlebeni. Bathini ke laqala? Abantu bafuna abakhela uNkulunkulu. Vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. Wakwenziwa uNkulunkulu. No. Yahamba into emini into efile. No. Basebenza njani ngoba lokho wathini uAaron? U-Aaron wayesethi khumulani amacici egolide asezindlebeni. Asezindlebeni za umkenu zabafazi benu. Yes Lord. Nakwenza namadodana enu Nakuthatha izinto kumadodakazi abo namadodana namadodakazi enu. bathatha ini ubucwebe Amen. bakhumula igolide Yes Lord. benza ngegolide ini ithole lenkomo Amen. bathi uNkulunkulu wabo. So the same thing apply namhlanje. Ufaka amacici ngokubuza ukuthi umuhle ngegolide. Ufaka imigexo ingoba uzithethe umuhle ngegolide. Akekho umuntu osindisiwe kumele afake amacici yakhathala ukuthi ngabe uthini. Yes Lord. Hallelujah. Yes Lord. Awufaka amazinyo, awufaka amacici, awufaka amaringi ukuhloba. Usemshadweni anginandaba nalokho. Amen. Bathi ngokuhloba isivumelwano sakho nabe kwasezweni. Bathi uNkulunkulu akashadisa abantu ngamaringi. Amen. Shadisa abantu ngokwesivumelwano. uAbraham wahamba wathumela wahamba olanda unkosikazi noma ngayanga yena wathumela indodana yakhe. Bazothi ngani wamnika ufaka iringi ekhaleni. Bathi ke emva kwalokho kwenzakalani? Abaphendulanga lamaringi lawa abenza izithixo. Ingakho uNkulunkulu engayifuni. So lokho manje siyacacisela ukuthi ngeke uzungitshele ngobani uRebecca. uRebecca wayelungile phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. Wabapha izipho Eliyeza bathi ke manje kwakuvunyelene ngokumshado azangafaka iring. So lezinto lezi abantu baphuma endleleni bakhonza zona ngaphezulu kwaNkulunkulu ingakho uNkulunkulu engazifuni lezi. The fact ukuthi wena uzibothi umuhle mawufaka upende emlomeni ufana noJezebel. The fact ukuthi wena uphemile zakho azibopha ngemumva ufana noJezebel. The fact ukuthi uyaliluka wena ufana noJezebel. The fact ukuthi uthanda impahla ezincane ufana noJezebel umoya kaJezebel okubambile. Ufuna ukuyenga ufuna uba yiyenga indoda namadoda afuna uba yiyenga amantombazane abadoda njani afuna ukuyenga indoda ngokuthi iphile impilo eqinise eqondile hayi impilo ufuna ukubukwa. Nami sengingasazi manje ngingasazi ngibuye nje ngishelwa abantu besifazane. Oh Jesus, yes Lord. Abantu bangibuka nje omahosha nje. Oh Jesus. Waphela ngigqoke indlela futhi ezokwenza ukuthi umuntu wesifazane abuke ngazi ukuthi angazi iyadida lento kuze kuthiwe smile Oh Jesus. ngizimele umuntu wesifazane uhamba ngemoto smile phela ngismile ukuthini ungaze lapha kade bekhuluma ngami ngiyababona ngithi mhlawumbe ngime endleleni ngiyakudluka kanti babile bangibuka yini ngize ngiyashaya amahloni ngishaye nje ngiphinde ngithi sekumile bese isuka imoto kuthiwa smile phela hawu kanti ngikuyifashion show yini. Indaba yokumahosha yaphela ngesikhathi ngeke ukumodela kuthiwa ngihambe enqunu kuthiwa ngiqimbe ngihambe ngeanda babe ngenza umahosha ngangivuma ngoba ngangikwenza ngokujabula ngoba ngiyakhokhela. Basabaningi komahosha abasele kweindustry yokumodela noma umkhakha wengqephu ezonto leyo. So ke awusikwazi ukuhloba ngongaphandle asigqoki igqoko zafana Christmas asifaki iphandla asifaka amabhengela. Lisho ukuthini ibhengela awufaki na intambo ezifakwa iZayoni ezifakwa nabamashembe namandiya amandiya afaka intambo ezibomvu engazisho ukuthini. No. Asihlobo ngongaphandle. Amen. Asiqiniswa futhi izinto eziqhamuka kubantu ezinikwa abantu uzoqiniswa amanzi noma intambo noma isiphandla noma uzovikelwa yini. Angivikelwa intambo esesinqeni. Nangamapareli. Hallelujah. Banike Nangamapareli. amapareli yona lemgexe ngisho emabhengele le. Nokuhloba ngezinto ongaziqondi kahle. Yilona lamabhengele lawo. Ukufaka intambo lemqaleni. Uthaye into ngathi uthale into afaka amantombazane ayenza ama move ocansi. Amarosali. Umuntu wesilisa agqokise umuntu wesilisa owesifazane agqokise owesifazane awudingeli lutho nje uzofaka phezulu
ukuze wena ubuke ngazi ukuthi umuhle. No, akho buhle bangaphandle. Masingahlobi ngokungaphandle thina abantu bangcwele. Yes, Lord. Ngikadala ungabe ukhonza kuphi. Uma ukhonza eBhayibhelini uthi uhamba ngeBhayibheli lemfundisi kufanele. Umfundisi wakho bengafunisi kanje udlala ngawe. Yes, Lord. Yes, Lord. Ukuba sifanele ukukhuluma iBhayibheli mandinike. Nangezambatho ezinemali eningi. Singagqokeli ini izambatho ezinemali eningi. Ungafuni ukubukwa wena kunabanye abazalwane ngathi ugqoka into enzima ufuna ukugqoka ama-label manje kuphela wena. Amen. So kusukela ekhanda uyophuma phansi onyaweni uMr Nike, uMr Gucci, uMr noma uMiss Louis Vuitton, Miss yini enye label Versace, Dion. Asikagqokela ukubukwa, sigqokela ukuhloba, sifihle imizimba yethu, sifihle ihlazo leso. Kuyihlazo ukuthi umuntu ongcwele ahambe nqunu. Noma mehamba abantu babona ubunqunu bakhe kuyihlazo lokho. Lokho kuletha isono ezweni. Ingakho incwadi kaLeviticus ikhuluma the same thing engikhuluma ngayo manje. Leviticus chapter 19, right? From verse 26 or 27 or 29. Kepha ikhuluma ngakho ukuthi maninganzi ingane zenu zibe yizifebe. Ubhekisisa ukuthi ingane yakho ifundisa kanjani igqoke. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 29. Kwenziwa yini nabantu nizibiza ngabazalwane nibe nenkani? Nigolozele iBhayibheli. Oh Jesus. iBhayibheli ithi ikhulisa umntwana ngendlela afanele ibe yiyo. Umntwana wakho omncane usumfaka amabhonke ekhanda engathi uyathwasa, umluka izinwele, umfaka izikhindi ezincane eziveza imswetho, uthi ingane ikhulisa ukuthi ibe yisifebe. Ingane ikhulisana ukuthi ibe umahosha. Yindaba labantu elithi nisindisiwe nithi nibe nenkani kangaka nigolozele iBhayibheli. Kuphi kanti ukukholwa kwenu nikholwa yini? Alisho iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu akayisi imithandazo yezono. Ngiyabuza, alisho iBhayibheli njalo. Amen. Ngiyabuza phela. Manje wena bakuphula intando kaNkulunkulu nezwi lakhe, wena ukholwa yini? Upho ukholwa yikona? Ngicela ukubuza. Nina abantu niyakholwa. Amen. Yini noma mama nihlezi ingunda amakhadi? Yini ndaba benithanda nongamboza amakhandeni? Iphi iphathi ekholwa iqiniso kwena? Mawuthi uhamba impilo yomngcwele, bazobona kuphi abantu ukuthi ungcwele wena? Yiphi iphathi engcwele ngawe? Ukuthi esontweni akukwenzi ube ngcwele. Kuthiwa masibe ngabantu abazizwayo izwi ukuze sibalwele umngcwele. Ngaphandle kokuliza singalenzi noma silenze asibalele umngcwele. So akekho umuntu ozothi umngcwele kepha engafuni ukwenza lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. Umngcwele bakhe abhelele. Kwenze. Understand? Yes, Lord. Banike. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 29. Yes sir. Awuyikuhlambalaza indodakazi yakho. So mawugqokisa ingane yakho ngendlela engafanele uyayihlambalaza uyifundisa ukuthi ikhule lehlazweni. Ukuyenza isifebe. So mawungane yakho uyigqokisa ngendlela engafanele uyenza isifebe. Funa izwe lehlelwe ngubufebe. Ngokuba vele ingane zenu manje seziyahluleka ukuzitshela ukuthi zibe ngcwele ngoba nizikale ezincane zanazifaka lo moya nawuzifaka endaweni lapho khona ezongakwazi ukulawuleka. Nazithatha ingane zenu ozinikela kuthiwa yini ama boarding school. Boarding school igqokani? Boarding school ibukani? Boarding school ilalelani? Lalela uBeyonce. Ibuka ama-movie othando, ama-American movies, romance, ama-dating movies. Igqokani igqokisa kwanondindwa ingane yakho. Ingane zenu zigqokisa kwanondindwa ngoba nawe mama ugqokisa kwanondindwa. Lokho nithi ngcwele noma niyamsaba uJesu. Umsaba kanjani uJesu wena ugqokisa kwanondindwa? Ebekutshela kahle ukuthi ungayenzi lonto leyo. Yes, Lord. Amen. Awuyikuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Funa izwe lehlelwe ngubufebe. Izwe ligcwale ukonakala. Isizathu somamithisana nokukhishwa kwezisu noma lalala ngaphandle komshado ugqoka kwabantu ungahloniphekile nongabi khona kwaNkulunkulu emabandleni. Abafundisi bajabulisa ukubona ama-cleavage. Lokho nibona umfundisi ejulwa kanti ejulisa ukuthi ubone into emenza shisha agijinyele igazi. Afuna ukungena esimeni socansi manje. Athi uNkulunkulu uthi akubeka izandla meniphuma isonto kufuneka ngibeke izandla emva kwesonto. Nihambe nina lokho mbeka izandla lokho kanti usembeka izandla nje usemngenini ngaphansi. Bese imithi ingane yabantu sethamba ukhipha isisi ngoba usesaba ihlaza lenzile. Yabona inkanuko ikwenza isilima. Kushaya indlovu ukwenza isilima.
Ubona abantu besifazane benqunu usufuna indawo lozohamba yongena khona ushaya indlu apha. Ikwenza isilima. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ikwenza isilima. Ubona umuntu besifazane enqunu ufuna ukulala naye awunanhloso bese uqedile usafuna. Le nkanuko ikwenza isilima. Amen. Uhamba kuyotshela umuntu ukuthi amthanda wazi kahle ukuthi awumthandi ubulawe inkanuko. Umoya kaSathane wenza abantu izilima babe izigqila zobulima. Hallelujah. Banike ke lencwadi kaJohane ufuna banika bathi ke manje ngilapho ke kutheni asikwazi ukuhloba ngaphandle Yes, Lord. izimpahla ezibizayo kakhulukazi abantu besifazane hayi indaba zomluko Amen. Yes, Lord. hayi indaba zamabonding ibonda ini Satan. thatha le nto eyishezi Yes, Lord. awunginike incwadi khona sizokhombisa ukuthi abantu badala begqoka kanjani. Yes, Lord. Uqala kaPetro Amen. sahluko 3 bese ke sibuyela le ndaba yaSunday school mesiqeda la. Amen. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesithathu verse 1. Yes sir. Kanjalo bafazi, Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu thobela umkhwenyana wakho ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa yizwi uma umkhwenyana wakho kwenzeka ushade nomuntu ongakholwa yizwi. azuzwe ngaphandle kwezwi. So manje umkhwenyana wakho akangazuzwa wena ngenkanuko zakho nokugqoka ngendlela engahlelekile. Abanye omama bahlangene nengwiji khwebo namadoda nje ayinkinga athi unkosikazi wami akanagqoka kanje fanele ukukhumule lento ugqokisa abakhokho omdala ngisho umama mangagqoki kanje kusho isikhohlakala. Sijabuliswa ukuthi wena sibona umzimba wakho unqunu isikhohlakala leso. Yes, Lord. Indoda yangempela ifuna umzimba wakho ukhave ngoba wena unqunu bakho obakhe Yes, Lord. nobunqunu bakhe obakho. Amen. Amen. So indoda mezokutshela ukuthi no ufake isikete esingaka gqoka kanjena akuyona indoda leyo Yes, Lord. efuna ukuhamba enqunu isikhohlakala leso Hallelujah. lo bulawa inkanuko. Amen. Abantu abaningi bakholwa ngokubona ngoba bathanda izinto abazibonayo. Mina ngikholwa ngezwi ngokuba izwi lithi konke kufanele kube imfihlakalo. Yes, Lord. Yes, Lord. Makwambulwe ngendlela efanele. Amen. Why ngizothatha unkosikazi wami ngimambulele bonke abantu besilisa lemgaqweni. So ngibona abantu besilisa baphenduka la ngithi bayabona ukuthi ngidlula unkosikazi wona kuhamba nqunu isilima Hallelujah. bamkhanuka. Ingakho ke nifaka amaringi bese nakhomula ngoba yini inkanuko. Kepha bangcwele benze isivumelwano njengoba uNkulunkulu ekhulumile. Amen. Uthi uNkulunkulu ke masingahlobo ngaphandle baqonga ukuhlonipheka. Uthi ufuna indlela yokungena uyashaya athi hayi nginomkhonyana sorry asuka hamba. Amen. Ngisho washaya amahlanga kanani ucupha isisobo zami ukumngena ngeke aze kunani. Because yini usaba bani uNkulunkulu akasaba umkhonyana wakhe kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Unkosikazi wangempela unkosikazi osaba uNkulunkulu. Indoda yangempela indoda esaba uNkulunkulu. You understand? So manje nina ukuthi umuntu obana kwethi ke ngisaba umkhonyana wami no usaba umkhonyana wakho. Thuke uma umuntu athole unkosikazi omuhle uthole akhulunywe ngobuhle ngaphandle akhulunywe ngobuhle bukamoya ingcwele uthole umusa kuNkulunkulu. You understand? Banike ngifuna incwadi kaPeter noma uPetro. Kanjalo bafazi thobelani amadoda enu Yes, sir. ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa yizwi Ukuze bekwenzeke ukhona ngakholwa yezwi azuzwe ngaphandle kwezwi azuzwe ngaphandle kwezwi. ngenkambo yabafazi Ngenkambo. bawo. Okay, funeka uzuzwe ngenkambo. Umuntu wesifazane akahlonipheke. Ebona inkambo yenu emhlophe Futhi ke hayi uhlonipheka kuphela ukuthi nigqoke ingubo ezinde bese ningabi nanhlonipho. Inhlonipho ibaluleke ngaphezulu kokugqoka kwakhe impahla lezi ezihloniphekile. Amen. Ngoba yini ekhombisa ukungcwele ukuhlonipha kwakho, ukukhuluma kwakho, ukuzithoba kwakho. Bese ke lokhu kwangaphandle kuba ibonus ukuthi wena umuntu akubone ngendlela oqhama ngayo ukuthi lo ungcwele. Bese ukhuluma sekagcwalisaka ukuthi ngempela ungcwele bukhona kwena. Amen. You understand? Kepha njengowesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu Njengabasifazane abashoyo kube njani? basaba uNkulunkulu Iyona ndlela le eswenka ngayo thina. Basiswenka kanjani? bahlobe ngemisebenzi emihle. Iyona ndlela thina esihloma ngayo. Siswenka ngani ngemisebenzi emihle. Asiswenki ngempahla thina. Amen. Ngisho ngibona
20 times ungona impahla eyodwa eyami lo mpahla ifihla umzimba hayi angigqokeli ukubuka angilongi stress ukuthi manje yini efanele ngibe nayo phela isizini eshintshe noma yini etrendayo fanele ngibe nalozo zimpahla angikho worried na nomuntu esifazane afanele abe worried ngalozo zinto. Hallelujah. Okholwayo uhloba ngokungaphakathi umuntu ongabhubhiyo oyigugu phambi kwaNkulunkulu. Yena ngifuna ukuhloba ngaphandle mase sithi uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho. Iyabonakala nje inhliziyo yakho uma uvela emgaqweni ukuthi ugeza phela. Ayibonakali? So mosha isikhathi sakho. Ebona inkambo yenu emhlophe. Inkambo yakhe emhlophe ezoselungweni ehamba ngokwesaba. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. Ngoba yini? Okubalukwa izinwele. Ngaziluka izinwele. Nokukufaka igolide. Ungafaka ubucwebe. Noma okugqoka izingubo. Noma ke uthanda izimpahla ezibizayo. Yaba makube ngumuntu osekusitheke. Makube umuntu obonakala ngemisebenzi emihle wesithekele umuntu wani? Wenhliziyo. Sihloba siswanga ngenhliziyo thina. Ohloba ngokungabhubhiyo. Umswenko wethu kuphi usenhliziyweni lo ukuhloba kwenhliziyo umsebenzi emihle ekuyiyona yokulandela. Amen. Umsebenzi yakhe uyikholele ekukhaleni nasekuphileni okuphakathi. Ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene. Ngokungabhubhiyo womoya omnene Nokuthula. Nokuthula. Okuyigugu. Awucabange nje umoya wokuthula wena ukuthi uyangcwele awunazi indaba uyahleba uyathetha umkhwenyana wakhe akanathula umphakela ukudla uthi akazenzele lapho wathi ufuna umshado wathi ufuna ikhaya so nakho soyanyaza umsebenzi yamakhaya ngoba nawe uyasebenza umsebenzi usumshathisa indoda uNkulunkulu uyokubamba bethi izithobelwe ungazithobi usazolithetha libomvu ngongazithobi kwakho uphikisana nobaba wekhaya uyalibeka ubeka ukuthi ubhobho ubeka ishumi ubeka u2 rand ubeka 5 rand ufuna kuze kugcine wena ufika lo moya wempakamo usathana kubambe ngawe ubona imizi eminingi ifile ingenxa ukuthi abantu besifazana abaningi abakwazi ukuthobela amadoda abo bathi ukubaleka uyobaleka uzufike ngoba lo ofike khona lo moya ubambile uzohamba nawo sorry bright lo moya ubambile uzohamba ugcwalisa yonke indawo ngoba ubuya kubusa lo moya wena ufanele ukufunda ukuthobela hayi ukufunda ukugcwala impakamo lokuphendula njalo wena umuntu walibeka yazi umuntu wesifazane nalo moya awukwazi ngisho ukuthi uthiwa muhle kangakanani uphelelwa uthando. Hallelujah. Yes Lord. Ngoba wena ubheke umuntu ngaphandle kepha uthi bese ekhuluma vele ubona ukuthi yabona ke ngeke ngilunge. Hallelujah. Ngeke ngize ngilunge. Lothi ngiyamlahla ufile ngaphakathi. Izinto eziphuma kuyena zukufa umoya wongafuni ukuthobeka ngoba invela akakhuliswanga ngenhlonipho akakhulisanga ngomoya omnene. So uJesu ukubuyisela lokho kubantu ukuze imndeni iqhubeke ihlale ngokuthula kube khona ukuphila. Enzani lokushiwo eBhayibhelini wenzeni baningi. Yaba makube ngumuntu osithekeleyo. Yes sir. Wenhliziyo. Umuntu osithekeleyo wenhliziyo. Ohloba ngokungabhubhiyo umoya omnene. Ngokungabhubhiyo umoya omnene nokuthula. Okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Yona into ebalulekile uNkulunkulu leyo. Ukuthi wena ugqoka kabani fakele emzimbeni wakho uNkulunkulu akanandaba. Hayi phela uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe bazithande lalela. Ukuzithanda kwakho ukuthandizwe. Yes Lord. Thanda umakho wena uthandizwe wena uthanda wena kakhulu wena. Le competition angeke ngihlule nje uNkosi mina ngigqoka agqoka ishirt ebiza kanje mina ngaligqoka. Umoya wempakamo lo. Ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abasifazane. Ngoba abantu besifazane abangcwele kade babezihlobisa ngale ndlela le ekhulunywa ngayo eBhayibhelini ekufuneka nani ilandele. Abangcwele abamethembayo uNkulunkulu. Abangcwele abamethemba. Ayizwi iBhayibheli lisiqondile angazini ekwenza usindele wena ukwenza into kaNkulunkulu leyo ubona ukuthi wena uright uma wenza ngale ndlela yasezweni. Lithi iBhayibheli bonke abantu abangabangani nezo bayizitha zikaNkulunkulu. Hallelujah. So lokho sekugika sigikele wena ngoba kusithi wena sifuna ukuthi phela uNkulunkulu akuzwele noma lalela iBhayibheli iqondile futhi ayikho enye indlela iyona lesinayo iBhayibhelini ngeke ngize kushumayela into engekho eBhayibhelini ngishumayela into ekhona all right siqedile manje asibheke uSunday school muka uthola untshela awukho uSunday school okay asike sithi kanje yini ibandla angithi ibandla yiquqaba labantu Yes Lord. angithi iquqaba labantu Amen. ebandleni ibandla kulenquqaba labantu phela Nkosi. Okay so Sunday school bawufundisayo mina ngisho usokwana uSunday school Imfundiso mama. Isikhathi esiningi. omama bafunda Sunday school
awungifundeleke incwadi ke yahle uTimotheo ngoba Timotheo onguzoya leyo okuyona manje izayo hambe kwincwadi yaTimotheo sahluko 9 verse 12 bese uphinde futhi uhambe kwincwadi yaseKorinte sahluko 14 verse 34 sahluko 2 verse 9 from verse 12 Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Angimvumeli owesifazane ukuba njani? Afundise. Ubani ofundisa Sunday school kanti? Oh man. Kanti bese fundisa izingane abantu bese beba u4 kufanele uzothiwe izingane noma abantu abadala akusho ukuthi ebandleni yini ibandla kanti? Yabuza phela yini ibandla? Hallelujah. Ibandla kubona abantu abaningi njengoba manje siba u4 sibandla thina. Uyayizona ngishoyo? Brother, hallelujah. Amen. Ibandla abantu sebeka phezulu kwenamba 3 4 sekuyibandla. So umuntu wesifazane bezofika zoma la thina samadoda sikhona azofundisa ufundisana. Kepha ngimvumeli owesifazane ukuba afundise. Angimvumeli owesifazane ukuba afundise Nokuba abuse phezu kwendoda. izinto eziwu2 lezi akavumelekile ukufundisa esontweni. Angafundisa ekhaya afundisa ingane entombazane ukuthanda umkhwenyana wayo nezingane zayo nakekela umuzi wayo. Kepha esontweni umuntu wesifazane akavumelekile ukuba afundise futhi akavumelekile ukuthi abuse endodeni. Izinto eziwu2 lezo ukufundisa nokubusa phezu kwendoda. So ngihlekamelo ukwazi ukugibela indoda. Ngoba yena uvumelekile ukuthi ubuse indoda yakubusa phezu kwakhe yona kufanele isebenze phezu kwakho. Kodwa makazithulele. Makafunde ukuthula inkinga ke imlomo ayifuni ukuvaleka. Ukuthula ninakho. So uSunday school akuvumi. Amen. Yes Lord. Anguvumi. Ubafundisa ngaphandle bezofundisa umfowethu omunye. Angafundisa ke akukudinga uSunday school. Sunday sonke nje isifune sesontweni. Lento efundisa ingane lapha ikuphi nalento ehlukene kunalento emeli itshelo la iseke ukuthi ke ungakwenza ukuthi ungakwenza ukuthi. Akizithi ke abantu bangafeli. Ingane afuna ukutshela ukuthi ungafeli. Izobuza leyo ukulala ungashadile. Amen. Yes Lord. Amen. Ikhulu yazi lonto ukuthi mina angeke ngikwazi ukubheka umfana emehlweni angithwe angithanda. Ngizokuceba. Amen. Hamba umceba ukuthi uthiwe ukuthanda. Ukuthandani? Ufuna ukuntombi yami, ufuna cherry yani. Akuyona cherry fruit lelibekwa phezu kwekhaya kuthiwa cherry on top. Oh Jesus. So Sunday school akuyona into odenge eBhayibheli ayixotshiwe lo nto leyo. Yes Lord. Ngeke sithi lo nto leyo hayi right ubani ofundisayo futhi. Lord. Hallelujah. Bekungumama unike ubani logunya ukuthi afundise Sunday school ngoba khona ingane zabafana ezamantombazana. Akashathi ingane zamantombazana afundise zona ukuthi azikhule zithanda amakhaya azo namadoda azo bese zikhulile zingena emshadweni. Yona into engazi ukuthi akayikhuluma leyo ngoba ubhalwe kanjani eBhayibhelini kwincwadi yaseThithu leyo. Yes Lord. Iqondile. Sunday school no. Wonke umuntu ufuneka ezisontwe njengoba wonke umuntu azohlala. Bekuthi ke kunokuphazamisa ingane esancane zingahamba zohlala zodwa ngale kube khona omunye mhlawumbe ongazifundisa ukucula. Yes Lord. Ukucula ke ungafundiswa umama ukucula. Yes Lord. Bathi ufundisa ngeBhayibheli cha. Nope. Hallelujah. Yes No. Lord. No. Yes Lord. Yes Lord. Kodwa makazithulele. Umfowethu omunye bekhona afuneka ubuye nozahambo ohlala ezingane ngale. Ayofundisa ingane ezincane mhlawumbe ukucula ke noma mhlawumbe axoxeke indaba nazi ingane. Umuntu wesilisa mekuthi ufuna ukufundisa. Amen. Nithi kokhona ngoba phela mekuthi vele khona abantu abadala izingane zingakwazi ukulawuleka kufanele zibe nendawo yazo yodwa. Kepha kufanele ukhona umuntu ozozilawula lapho. Hayi Sunday school cha ngiyawuphika. Amen. No ngiyawuphika Sunday school awukho eBhayibhelini. Izinto lezi eziqanjwa abantu njengakho ukufaka ama-arrangement emshadweni into eqanjwe umuntu leyo. Hallelujah. Njengawo lwesine ukuthi losine omama into eqanjwe abantu ayikho eBhayibhelini lonto leyo. Obo. Benzani bese behlangene labo mama? Afike bakhuleka. Abahube bakhuleke. Angabi khona ozofundisa. Amen. Angabi khona ozofundisa. Mabenzani? Mabafike bacule bese baqeda ukucula bese bayakhuleka. Hayi ngolesine kuphela. Into kumele bayenze leyo. Njalo. Ungani uJesu Kristu uthi ngeke kumele uncwadi lapha kaLuka sahluko 18 verse 1 uJesu ukhuluma the same thing ukuthi umuntu kufanele ahleze ekhuleka. Sifanele ukuhlezi sikhuleka.
So Sunday school no. Umama mefikile ingane yakhe seyina 3 years nengasehlakaniphile. Sekumele izoshawa ngezwe esontweni. Yes, Lord. Izobhaxabulwa. Yazi ukuthi khona umahosha, khona isidaka, khona isifebe, khona isiphindi. Izobe seyifuna ukwazi ukuthi yini leyo mase iyachazela ukuthi lokhu kanje, lokhu kanje. Phuma kubona. Ingane ikhululazi iqinisa isaba ngoba yini ubhaliwe kwincwadi yezaga sehluko 1. Ukhuluma ngondodana, ukhuluma ngomuntu angathi usemdala, ukhuluma ngengane encane. Amen. Bible lishaya ingane encane. Ingane encane izokhuluma njani imazi ingamazi uNkulunkulu. Uma kuthi ayifundiswe esontweni, kufanele kuzohlukaniswa kuneclass ya Sunday school. Sunday school usanda kwenzani? Wonke abafuna bezesontweni ingane esencane bengafundisa ucula. Kufanele vele sifundele ucula ngoba uJesu baze babuza bathi ke engathi uJesu engene eJerusalem akucula izingane. Uthi awuzwangani ukuthi emlomeni wezingane kuyaphuma amahubo. Yes, Lord. Hallelujah. Yophuma indumiso emlomeni wezingane. Futhi ingane ezincane uma zingakwazi ukulalela nokwenza izinto, kufanele zifundiswe ukucula. Yes, Lord. Yes. Ziculele uNkulunkulu. Yes. Kube khona ichoir ezingane. Kube khona ichoir abantu abadala. Ngoba esontweni ayikho into uma celebrate nosaziwayo. Sonke singabantwana bakaNkulunkulu sizele ukuzodumisa uNkulunkulu aselanga ukuzobukwa. Masike esontweni. So Sunday school no. Futhi ke uma kuthi ngiyafundisa ingane ngesonto izabizo ziyaqoqa makuwo umfowethu ungabe udade wethu. Amen. Kodwa dade wethu kumele ame phambi kwezingane ngoba lezo zingane seziyibandla. Kanti ibandla yini? Hallelujah. Kanti yini ibandla? Hayi abantu abadala uyadlala wena. Kubhalwe ibhlwa ukuthi ibandla abantu abadala. Hallelujah. Iqulu labantu ibandla. Amen. Amen. So asinakuphambana nezwe uNkulunkulu ngenxa ukuthi siyajustify. Hayi manje na lokhu phela kwabantwana lela ayikho lonto leyo. Hallelujah. Ayikho lonto leyo. Ngokuba uAdam wabunjwa kuqala, emva kwalokho Eva. Emva kwalokho kwase kubani? uEva. So manje uthi phinde futhi ngibabhale ngale ncwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 14 verse 34 le khona kuyiyona ezokubhala ukuthi uyini lokho ngoba ithi ngalo ngoba uAdam wabunjwa kuqala kepha uEva waqhamuka emuva bese ithi angimvumela usifazane Abesifazane mabathule emabandleni. lezo ndaba ngikhuluma ngani ngebandla isibhungu sabantu ibandla. Yes, Lord. So ngeke ungitshela ukuthi hayi ngoba nake izingane ingane zizibandla ngithi lizokhula nazo zibe ngabantu Yes, Lord. abaphelele asebekwazi ukuthi bathathe izinqumo. Yes, Lord. So ibandla lelo. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, Yes sir. kepha mabazithobe. So abantu besifazane bafanele ukufunda ukwenza lento ebhalwe phansi eBhayibheli. Ayiqhutshwe wena ilula futhi ibhalwe phambi kwakhe angazi indaba ibenzima lento ukuthi niyenze. Njengokuba usho njalo nomthetho. Bonke abafundisi ababona baba umfundisi noma baba umpostoli noma mama umprofetikazi abashumayelayo noma bafundisayo mabahlale phansi labo mama. Yes, Lord. Yes, Cela unkosikazi okahlale phansi. Ngihlulo ubusa unkosikazi wakho uzobusa kanjani isonto? Uzobusa kanjani esontweni? Lord Jesus. Ngohlulo ukubusa ikhaya lakho. Amen. Amen. Ingane zakhe azibuzwe kepha ufuna ukulalelwa ibandla. Sikuphi isithunzi sakho uma ukuthi asikho ekhaya? Yes, Lord. Uma ke bethanda ukufunda utho, Uma uthi umuntu wesifazane uthanda ukufunda utho, mababuze emadodeni abo emakhaya. qedile incwadi. Uzothi manje mangenayo indoda, umfundisi ukhona uzombuza eceleni, hayi phambi kwebandla. Ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Yayizo lonto leyo. Amen. Yayizo lonto leyo. Kuyihlazo ukuthi owesifazane Akhulume ebandleni. so kubhalwe phansi. Sunday school ngiyawuhlaba ngiyawuhlekiza ukhe eBhayibhelini. Asiwazi. Amen. So ngeke ngithi mina ke lokho kuvumelekile. Cha, soze. Asiwazi Sunday school. Yes, Lord. Bonke abantu kufanele beze umfundisi amafundisi. Amen. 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 Izingane zifundisa ukucula. Yona into engasho kuyona ukuthi yena into engenzeka ngoba izingane sazidumisa kuJesu. Amen. Engiyena ngembongolo. Amen. Hallelujah. Kubhalwe phansi simele ukufunda ukubela uNkulunkulu. Anike incwadi yezenzo 2:38. Wait. Khona into engashongo. Ayisho kumthetho. Banike. Konje izwi likaNkulunkulu laphuma kinina na? Yes sir. Nokuba lafika kinina nodwa. Yes sir. Kumthetho lo hayi ukuthi mhlawumbe into eciciyela umthetho kaNkulunkulu ukuthi kusho njalo emthethweni. Amen. Ubhalwe phansi eBhayibhelini incwadi yomthetho le. Amen. Mangafuna ukwenza lokho akuhlangene nami. Futhi mina angikwelete lutho wena ukwelete nje ungalilaleli. Anike incwadi yezenzo 2:38. So sisi oli
Precious Collinsons, siyathemba uNkulunkulu wenzile indlela yokuthi uthole impendulo yakho noma kuthe udelay umbuzo wakho ubuza ngoLesibili emva kokulale ngoLesithathu. Base ngithi ngizokuphendula namhlanje because bekuyikonzo esingisi leya ngoLesine. So beke ngikwazi ukumix noma kuthiwa uyabuka ngale but ngokuba samba la manje ngifuna sigcile la. Yesu Kristu inkosi. Anike incwadi yezenzo 2:38. uPetru wayesethi phendukani. So bona bonke abantu asebephumile endleleni abangahambi ngokwembhalo kaNkulunkulu kumele benze njani? Phendukani. Buyelani eBhayibhelini, phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Bese ubuyile uzokwenza lento eshiwo eBhayibheli mawakazi uzobhabhadiswe. Uzobhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Mawuthi ubhabhadiswa ngegameni likaJesu Kristu ufanele ubuze ubhabhadiswa ngegama likaJesu Kristu. Egameni lakhe ngokuba lokho kubhalwe phansi ukuthi masikwenze. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ayikho enye indlela. Egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu kuphela. Ayikho enye indlela. Egameni likayise indodana moya ingcwele akukho lokho eBhayibhelini. No. Amen. Yebo uJesu wakusho basha akekho wabhabhadiswa kanjani. Ingaze ngithi akukho eBhayibhelini. Ukhona ukuthi washo njalo uJesu bathi akekho wabhabhadiswa kanjani. Base bebhabhadiswa kuphi? Egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. So angithi angisusi ngenza lokhu ngoba phela vele kuthiwa lokho okubhaliwe kuyisibonelo. Hallelujah. So mesamba ngomuqa samba kulento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Why kumele ngicreate noma ngizakhela indlela yami ngizobona ukuthi hayi nale mhlawumbe uNkulunkulu ujabulile ngayo. Angisho kanjalo. Ukuthi mhlawumbe ngithi mina lithi iBhayibheli egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke sobe sesamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Esabantwana bethu. Esabo bonke abakude. Bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So ke elithi iBhayibheli litheni? Lithi phenduka. Angazi abantu abaningi sebeningi banezibonakaliso bangabaprofeti baza nama revelation nezambulo but abafuni ukutshela abantu ukuthi lithi iBhayibheli phendukani nibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Libhale kanjani iBhayibheli? Ninabantu nje abaphenduka balahla amahephisi kuphela. Nithini ngalo mbhalo lo? Nithini ngencwadi yezenzo 2:38? Eliphi levangeli elishumayelayo kanti? uJesu akasho uJesu kuNicodemus ukuthi umuntu uma engazalwa ngokomoya nangamanzi angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Azimona Nkosi uJesu. Hallelujah. Akasho uJesu njalo. So indaba nina njalo uJesu uthi khumulana amabhlukweni abantu basebakhulula amabhluku emva kwalokho kwenzakalani. Jesus. Nikhuluma lezi zinto kuphela amaBhayibheli afuna kwavula. Ngiyanisola. Amen. Babheli basole. Bayane buyelane eBhayibhelini. Baphathisana abantu egameni likaJesu Kristu. Moshe isikhathi lokho engibhizinesi nenyuka kuphela nje. Buyelane eBhayibhelini. Buyelane eBhayibhelini. Sonke sikazokudlala lesa, sonke sikasamapopayi noma sigcozi la. Sonke sikazokudlala lesa. Noma ngidlala ngabantu kuphela noma ngifuna nonjalo ukuthi ngibe nesambulo uJesu uthe akasho uJesu eBhayibhelini imbhalo yakhe ukuthi iphelele. Wena mbulele lonke ngantshela ukuthi ke ngoba ubhasisene egameni likaJesu Kristu. Wenziwa yini uJesu ngantshela lokho? Ngaphela mase ukhulumile naye hamba uyongena eBhayibhelini uyogcwala isizwi lakhe. Amen. Gcwala isizwi likaJesu ngeBhayibheli. Hallelujah Lord Jesus. Manike Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. into engiyithandayo lento ayiphikiseke ngeke uzoyiphikisa ngoba ibhalwe phansi eBhayibhelini. Ungaphikisa mhlawumbe ngoba ngisho into engekho ibhalwe phansi eBhayibhelini. So ngeke uzoyiphikise uma uzama ukuphikisa mina uphikise eBhayibhelini because mina ngifunda into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uma ungafuni ukuhamba ngeBhayibheli awuyona umthwalo wami wena. Umthwalo wakho ngoba uzwa inkinga yena nizwa anifuni ukuzwa. Lapha niyakhola indaba engalenzi izwi. Yini ndimbayo ukuthi ngigcwala isizwi kaNkulunkulu? Yini? Mofuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Uzosithinya kule mniningwane leyo ibonayo ku screen. Isikhathi sokudlala sisekho. Angazi ngimosha isikhathi sani. Ngazi ulindeni futhi. Isikhathi sokudlala siphelile manje.
Mawucathi wena mhlambe usawuthola esinye isikhathi somusa siyaphela vele. So laba abafuna ukungena emanzini baphila impilo yobungcwele bahambe lempilo esihambayo bazosithinta kule mininingwane abayibonayo. Laba abanemibuzo mayelana neBhayibheli bazosithinta kule mininingwane oniyibonayo ku screen. uJesu Kristu uyinkosi. Brother Nkosi. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele ukuba usasihlengile, usasivikelele kumusa wakho Jehova oyingcwele ukuba umphefumulo usahlangene nenyama. Siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha ngomusa osenzela wona mihla namalanga Jehova oyingcwele. Siyabonga uNkulunkulu onomusa ngokusambulela iqiniso lakho uNkulunkulu onothando. Siyabonga Jehova oyingcwele ukuba uNkulunkulu usahlangana neqiniso lakho uNkulunkulu empilweni zethu. Kungakafika usuku lokuba siushiye lo mhlaba uNkulunkulu onothando Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu ukuba iqiniso uNkulunkulu empilweni zethu libe fruitful Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa. Singahlali nolwazi Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa kepha esingal-apply uNkulunkulu onomusa kepha Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa konke uNkulunkulu esikufundayo uNkulunkulu encwadini yakhe engcwele Jehova oyingcwele siku-apply empilweni zethu sikwenze Jehova oyingcwele. Ngoba uyasho ezweni lakho ukuba kuyena uNkulunkulu othi inkosi inkosi uyobona umbuso wezulu kepha yilabo abenza intando yakho Jesu Baba. Siyacela uNkulunkulu usisize senze intando yakho uNkulunkulu onamandla. Siyacela nalabo abezwa izwi lakho uNkulunkulu onomusa libathinte enhlizweni Jehova oyingcwele. Bakhuthazeke uNkulunkulu onomusa babuyele enkosini nalabo abawile Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa babuyele kuwe Jesu Baba. Basindiswe abantu uNkulunkulu onomusa bakhuthalele izwi lakho balifunde izwi lakho Jesu Kristu waseNazaretha. Yonke imimoya kaSathane uNkulunkulu, imimoya yenkanuko uNkulunkulu, imimoya yenzondo, engxabano, esiphithiphithi yakho konke ukungcola uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba siyayishisa siyayibopha ngegama nangegazi lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Sibopha yonke imimoya yokufebe uNkulunkulu kuzo zonke indawo uNkulunkulu. Sikhulekela iSouth Africa yonke ukuba kube nguwe uNkulunkulu okhulula abantu Jehova oyingcwele uNkulunkulu onamandla. Kube uwe Jehova oyingcwele owenzela abantu umusa uNkulunkulu onomusa. Akekho omunye sithembele kuye Jesu Kristu waseNazaretha. Nguwe kuphela uNkulunkulu onomusa. Alikho elinye iqiniso, ayikho enye indlela ngaphandle kwakho. Akukho ukuphila esikuthola kwenye indawo kepha nguwe kuphela uNkulunkulu okuphila kwethu. Siyacela uNkulunkulu ukuba ubanike abantu bakho ukuphila uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele. Ubayekise wonke ama-habits, zonke izono Jehova oyingcwele, ama-TV uNkulunkulu asikhombisa ukungcola abantu abanqunu, ama-movie uNkulunkulu onomusa, ama-music, konke ukungcola Jehova oyingcwele abantu bahlukanise nakho. Benze balandelele ukungcwele uNkulunkulu onomusa mdali wezulu nomhlaba baphume emabandleni amanga uNkulunkulu onomusa. Ubenze uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba banga-offendwa uNkulunkulu iqiniso Jehova oyingcwele kepha uNkulunkulu balamkele. Ngoba uyasho futhi ezwini lakho uNkulunkulu ukuba ubusisiwe uNkulunkulu unga-offendwa nguwe uNkulunkulu onomusa. Wena ulizwi Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu abantu banga-offendeki izwi lakho kepha balithathe uNkulunkulu onomusa uNkulunkulu baligcine ey'nhlizweni zabo uNkulunkulu balenze bahlukane nesono. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngikhulekela nabo bonke uNkulunkulu onamandla Jesu Kristu waseNazaretha abazalwane ngokuhlukana kwey'ndawo zabo Jehova oyingcwele ukuba ubaqinise uNkulunkulu onomusa mdali wezulu nomhlaba. Usenze sihlale othandweni lakho Jesu Kristu waseNazaretha. Phezu kwako konke siyacela uNkulunkulu onomusa usiphe uthando singabazalwane. Sithandane uNkulunkulu onomusa. Sithande nalabo abangakholwa uNkulunkulu onomusa. Babone imisebenzi yethu uNkulunkulu onamandla. Babone ukungcwele, babone ukukhazimula kwakho ey'mpilweni zethu Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla. Beze uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba endaweni yokukhanya Jehova oyingcwele. Usenze siphile impilo yobungcwele uNkulunkulu. Singabi abantu abafeyikhayo Jehova oyingcwele ukuba uNkulunkulu sishumayele kepha uNkulunkulu senze ngenye indlela. Sikuphile uNkulunkulu lekhe sikushumayelayo. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen.